So that ungabi khona umuntu ozasengathi uyasifuna ifigwa umuntu akasifuna ifigwa. Ngitheke abaculi resource bazovula playhouse ukuthi bazositshela lona ebese thina sizokhokhela playhouse sizokhokhela nayo yonke ibhedi ezobe ikhona ngaphakathi kodwa abaculi uma bemthanda uSipeli eNgutha bazakocula mahala ninangene ngemali leyo mali yonke iyabadlamini. Ngakho-ke Ntosho angikwazi ngalapha ngithe angimazi ukapteni walokuthi ukuthi ubani asiqale la sizokwazi khona sizoyixoxa-ke leyo. Ngithe-ke yilokho-ke sizokwenza ukuze singagcini ngokukhala kuphela ngomgqibelo yebo konke esikwenzayo siqoqa amandla ukuthi abafowethu bafihlwe ngendlela efanele kodwa konke lokho kuzophelela emhlabathini. Emva kwalokho umndeni usele zisele iy'ngane ziyaphila iy'ngane usele umuzi lo okhuluma ngawo uyadinga ukuthi uphele. Ngakho-ke we need to see how we can assist. Sengigcina ma-artist maciko aKwaZulu Natal ayikho abukhawuleyanithanda ayikho iprovince efana nayo. Baba Khumalo ufike umxoxele Baba Makhenzi ukuthi there is no province efana nesifundazwe saKwaZulu Natal when it comes to ukubumbana nokuhlangana kwamaciko. Ngilinganisa ukuthi uma bakhe imoli kuye kufike iy'khulu zaka-Shoprite ziqashe indawo, kufike ezaka-Checkers ziqashe indawo phakathi kule moto, kufike ezakwa-Woolworths ziqashe indawo, kufike ezakwa-Spar ziqashe indawo. Bakithi awukaze umuze uSpar ethi wena Boxer uzelane eduze kwami. Awukazi umuzi uCheckers ethi wena Spar uvuleleni opposite isitolo sami. Wonke umuntu udayisa okwakhe. Benza lento ethi ucomplimentane. Ngiyafisa ukusho National Office KwaZulu Natal sesikuleyo level where our artists are not competing but they are complimenting one another. And thank you very much for that. Sesifike ukumcilenga ngiyayibonga nje i-input yenu izinto ebenizenza ningaboni nina nihlanganisa ama-artist enze imiculo nicabange ukuthi hhayi kuyogida nje kwaphela kanjani. Nenze umsebenzi omkhulu ukwenza ama-artist ukwenza amaciko abe yinto eyodwa futhi ukuthi awumfowabo nomfowabo udadewabo nodadewabo ngoba ngiwafundise ukuthi we can share the stage and still remain independent of one another. So thank you very much for that. KwaZulu Natal sinamaciko athandanayo, sinamaciko abumbene, sinamaciko abambene, including amaciko ethu zamazamane lawa esiwalalela embhobhweni emingane kweredio, lawa esiwabukela ethatha izinto zabo-television, lawa siqoshela izindaba ahlangene wonke amaciko ethu. Ngakho ngiyakubonga kakhulu lokho. I'm saying to you, keep it out. No, it would not have happened kuba amaciko abengathandana. Ngakho-ke maciko akithi ngibambeni lapho. Keep it up. We are very proud of you. Mndeni kaDlamini, mndeni kaMchunu, nina la ngiyagxeka. Thank you very much.